Select Africa TV update sawubona mbukeli ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami ngingosi nenhlahla. Sekuthuleke ama-awards amasha abizwa ngokuthi Izingqwele Africa Awards. Lama awards ke noma kabahleli ke balama awards babizeke isithangamisa bezindaba kanti ke azoba ngomhla ka-30 kuSeptember khona lapha ya eMoses Mabhida Stadium. Kanti ke isilo samabandla wonke uMisuZulu kazolithini naye ke uzobe eyingxenye ke yalabo abazobe bewahambele. Kanti ke kakhulu ke abahleli babo bakubekela ukuthi inhloso yawo ukuletha ukuthula. Kanti ke futhi ke kunama categories awu4 okubona kabathe iwona amakhulu okubalwa khona inkosi kaMaskandi, upresident wamabhinqa, indlondlo kanye no music champion. Kanti ke ukuqala ke kokuvotwa ke kuthiwa ke kuzovulwa ngomsombuluko nje lo esika kuwo womhla ka12. Kanti ke abanye ko osaziwayo bebehambele kubalwa ke uKhalid, uBahubhe, uNtencane, uThwasale Khansela, uDr Mabalengwe no 3 seconds. Kanti ke noNgizwe Mchunu naye kuthiwa ke ufikile kodwa ke wawuduba umcimbi yena washeshe wahamba. Zizoleke mbukeli obekushiwo abahleli bawo lama awards esithangamini sabezindaba. Ngako bahole ngiyanxusa kakhulu ukuthi lo msebenzi ongaka ingathi ungaqhubeka ube nokuthula ngoba inhloso yawo ukuletha ukuthula. Inhloso yawo ukuletha labantu abane abawu4. Le cabinet yabantu abawu4 ile cabinet okumele imele amaciko okusho ukuthi sinalo muntu lo oyinkosi kaMaskandi 1, sibe nalo muntu oyipresident yamabhinqa, sibe nalo muntu oyindlondlo, bese sizoba nalo muntu imuphi lo muntu i-champion, umusic champion yilaba bafowethu abanama stable. Ngibheka ukuthi labo bantu sisaseyingxoxweni Tonga ukuthi lento lena labo bantu kube kuya ngokwengqwele Africa kumele ngabe ugovernment uyabaholela ngalowo msebenzi because ama-deployee manje amele isizwe. Singagcini sihubha uminister othile, uma simhubhe ngamatshe, simhubhe ngokudestroy. Asithi masimhubha kube khona abantu esihlala nabo phansi kuhlele ukuthi cha asikho happy ngedepartment ethile, anike niphume niyosikhulumela nalabo bantu baziwe kuze inkinga zethu sizokwazi ukuyi-addressa ngendlela okuyiyona enizizolunga.